A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube nani nonke nezibusiso zikaMdali zibe nani. Bafowethu, siloku sizamile nje ukuthi sivule abantu bakithi amehlo ngoba abazidukelanga badukisiwe. Right? Ngizama ukubonisa nje abafundi baka Yeshua ukuthi babebulawelani. Yini lento ababebulawela yona? Lalela ngisakhuluma nje ngoJakobe. Amazi nje kaJakobe la. NguJakobe bani manje? NguJakobe 2. Jakobe 2 iverse 14. Lalela. Ukuthi babebulawelani. Njengoba sisongelwa nje, njengoba sizingelwa nje, njengoba sesatshiswa nje, njengoba sithukwa nje, njengoba sihletshwa nje, sihletshelwani? Kungani sizingelwa? Kungani sisongelwa? Lalela ukuthi abafundi bakaYeshua yini le ababebulawela yona. Bese uyazibuza ke wena ozibiza ngomKristu ukuthi wena umephi uma ngabe bona babephiliswa lempilo ngoba bengafuni ukuthi bethu uNkulunkulu uziqhu intathu, bethu uNkulunkulu bethu isitabane, bethu ngamadoda amathathu emntwini oyedwa. Kungani wena usaqhubeka nokukusho lokho? Libe likutshela ukuthi babebulawa abantu ukuthi beshiswe leyo nto leyo, bakholiswe yileyo nto leyo ngenkani. Lalela ukuthi wayethini lo mfundi lo owabulawa uHerod. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na. Uzwile ngikade ukukhothela manje kwiQuran. Manje ngikade ukukhothela kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Abekho abantu Allah abanyanya njengabantu abakhuluma into bebebenze okunye. Uyamuza uthini uJakobe? Uyaphinda futhi naye usho same words the Quran. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na. Ukukholwa kungamsindisa na. Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula, nifudumale, nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba. Lokhu kusizani? Umuntu uyafika kuwe, mfundisi, akunakudla lapha endlini wena uthi mzalwana asiguqe sithandazo. Akashongo lo muntu ukuthi ngishoda ngomthandazo. Uthe abantwana banakudla endlini, khipha imali umnike ayothenga ukudla, athengele abantwana. Ungazomtshela ukuthi akathandaza. Akashongo ukuthi ngishoda ngomthandazo. Akashongo ukuthi ngiyagula ngicela ukubeka izandla. Uthe abantwana banakudla endlini, wena umtshela ukuthi nithandaza ini? Nikeza lo muntu imali ayothengela abantwana bakho ukudla. Isho njalo lencwadi. Kanjalo ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa, mina nginemisebenzi. Ngibonise ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngiza kukukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Uzwile? Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle. Namadimoni ayakholwa, athuthumele. Kepha wena muntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na. Uzwile? Ukukholwa okungenamsebenzi kufile. So nonke nina enithi niyakholwa kepha imisebenzi yenu ibe ibonisa ezinye izinto, ukukholwa kwenu kufile. Akusho mina, funda nawe. Bengitshelile ngathi ngiphethe uJakobe 2, ngiqale kuverse 14, ngagcina kuverse bani? Ngagcina kuverse 20. 14 to 20. Zifundele na uzo ukukholwa okungenamsebenzi kufile. So lokukholwa kwenu lokho eniloku nikusho nithi nina niyakholwa, kodwa imisebenzi yenu kube imisebenzi ebolile, kufile lokho kukholwa lokho. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.